usuku lokabusisiwe Beatrice Mseleko. I know zongibulala ngokuthi ngisho kanjalo, but cause ngikhuluma nani it's okay. Ngizombiza ngamagama akhe wonke, but ke thina simbiza ekhaya ngokuthi umamkhulu wethu based kuhlobo lomshado esiushadile mangiqhubeka vele nisazothola ukuthi ngikhuluma ngani. So mina nguThobile uMakhumalo wakamseleko, ngiunkosikazi kaMusa Mseleko, ngiunkosikazi wakhe. Asithanda ukuthi sibizwe ngonamba bani, but ngiyazi abantu bahlezi bebuza wena unamba bani. Mina ngilama owesibili, so kusho ukuthi ngowesithathu. Angena ogcina ukhona ngilamayo naye anginaysho noma ogcina kodwa ukhona osemva kwami. I know, yeah, it's funny, ne? Yes, so namhlanje sizobungaza usuku luka Mamkhulu. She's turning 40, which I believe ukuthi usuku lakhe olukhulu nolubalekile kuyena njengoba ena 40 nje. Umamkhulu she's indlovukazi yasekhaya. Sonke siyamhlonipha, sonke sikhona not because of her, but sonke njengoba sikhona sifike kukhona yena. Umuzi njengoba sonke siukhulisa sonke kuyiphupho lethu ukuthi sakho umuzwa kaMseleko, sonke siwakha enyathelweni zakhe. Ngaphandle kwakhe asikho isithembu ngoba unkosikazi oqala uyena owenza kuthiwe kunesithembu. So unkosikazi oqala ehambile, I don't believe ukuthi kusuke kusayisithembu lese kade kuyisona, because mase khona ohambile then sekhona ohambile, so isithembu sesinokucikizela kanjalo. So sila sonke because we are like sisters. Umamkhulu usiswethu omdala, siyamthanda, uyasithanda, uyasihlonipha, ingakho nathi sikwazi ukumhlonipha, not because kufanele kuze kube uyena ohlonipha thina kuqala, but siyazi ukuthi ukuhloniphana kuyani into enikazalana nayo, ne? So uyasihlonipha, siyamhlonipha. This is why etheme ngabe namhlanje ucela ukuthi sihlangane la ukubungaza usuku lakhe olu special kena. Sajabula nathi because uma ukwazi ukuthi umuntu akubize ngosuku lakhe olu special, then it means nawe u special again. Mina ngizithatha ngokuthi ngi special again. I don't know umunye umuntu ukuthi ngithatha kanjani, but the fact that I'm here ngosuku lakhe olu special, then it means I'm special to her. So uspecial nakumina nabo yami inhliziyo. That is why ngikwazi ukushiya izinto zami, ngikwazi ukuthi ngizohlala naye la ngibungaze naye kube mnandi sijabule sonke. Omunye umuntu uzomangala ukuthi Mamkhulu mamncane kwenzakalani. Kahle kahle sishadile sithenjeni sababa uMusa Mseleko, siyamakhosikazi awu4. Oqala uMamkhulu ubusiwe lehlangene ngaye kuzo uMuntuza, owakayeni kuzo Makhumalo lesimbonayo. Sonke sihleli lapha ekhaya ngenjongo eyodwa ukuzokwakha umuzwa kaMseleko, akukho kunye. Sonke kusho ukuthi sinephupho eliyi-1, because ubaba mefike ekhuluma nawe ekutshela ukuthi ngicela ukuthi ube ingxenye yomndeni wami, kufanele wazi ukuthi ngiyingxenye ngayiphi indlela. Lokho kuchaza ukuthi kufanele ungene esithenjini wazi kahle ukuthi ngingenelani, ngingenela ukuzokwenzani, yini iqhaza kufanele ngilibambe. Akekho umuntu ke othatha indawo yomunye umuntu. Ukuba sesithenjini kwami akusho ukuthi ngingcono kunomasibani nomasibani, no. Ngu-number 3 akungenzi ngibe mncane ngoba nami indawo yami ibisakhona. Umamkhulu akumenza ukuthi abe mncane ukuthi kulandiwe mina sekakhona, no. Ayisebenzi kanjalo. Uma indoda inephupho, umuzwa wendoda, umuzwa wakhiwa indoda enephupho eyaziyo ukuthi umuzwa ayifisa ukuthi kube umuzi ohlobo olunjani. So nobaba waba nephupho lakhe ukuthi yena ufisa ukuba nomuzi ohlobo olunjani. So thina sasesilandela ephuphweni lakhe. Kusho ukuthi sonke sikhona ukufezekisa iphupho lomuntu oyi-1. Yes, uthando siyazi. Abanye abantu baye bacabanga ukuthi mangabe usesithenjini uthando alukho, unkosikazi othandwayo yilo waya, abanye bathi omdala, abanye bathi omncane, but thina siyazi ukuthi sonke siyathandwa njengoba sikhona. The reason why sisahleli namanje sikade safika, mina for example ngafika ngo-2009, I'm still happy, I'm still beautiful as nani ngibona. But yes, I'm still beautiful, meaning ngihleli kahle, ngiyathanda ukuba la ngikhona. Ayikho into engiyibona yinkinga la ngikhona. And even if ngathiwa ngelinye ilanga angichoose ukuthi ngithola omunye umendo, noma ngathiwa ngizalwa kabusha kuthiwa ufisa ukushada nobani, ngingathi ngifuna ukushada noMusa Mseleko, not because uMusa Mseleko but ngafuna ukushada naye ngoba ngiya-enjoy ukuba ingxenye yomndeni wakhe. I think nami
somehow iphupho lakhe seliyiphupho lami, because ngiyakholelwa ukuthi amaphupho kufanele yes unephupho lakho mawindoda uzothatha unkosikazi, nonkosikazi usuke nephupho lakhe intombazana ukuthi uphuphane, kodwa uma senihlangene niwumndeni nishadile kufanele amaphuphweni somehow kube khona ukuhlangana kwephupho leni, ngoba uma ningaseniphupha amaphupho angafani anisoze nakwazi ukuthi nakho umuzi owodwa, because kufanele ukwazi kuba nama sacrifices, ukwazi ukushintsha iphupho lakho likwazi ukusutha umuntu oshade naye, nikwazi ukuthi niphile nonke nindawonye, nikwazi ukwenza umuntu nibe umuntu oyi-one as iBhayibheli lisitshela. So because of that I'm here namhlanje. So yes, siyabonga kakhulu. Ayi yathanda ukushumayela.